Ngani ama-concert kaChris Brown amabili awenze e-FNB Stadium okuyinkundla emumatha abantu abadlulile ku-90,000 ibe impumelelo kangaka? Yingoba uChris Brown akasuye nje umuntu, phela uzoyazi South Africa, abantu base-South Africa baziqhenya kabi. Ngelinye ilanga ufikele eMbalula wakwabiza uBeyonce, abantu base-South Africa bama ngenyawo bathi wasukela umuntu wale phesheya. Banani abase-South Africa? NoBurna Boy wakwazama ukuthi agcwalise le nkundla, akuthenganga ngisho nethikithi elilodwa, kunalokho yaya kumayinazi i-akhawunti. Kungani uChris Brown? Chris Brown nizona manibuka ukuthi umzimba wakhe uhlotshiswe kanjani ngama-tattoo, nizoqaphela ukuthi ngenhla kokhalo ngaphansi kwebele khona inkuzimalanga kancantathu. Leyo ncantathu uchaza lukhulu. Ncantathu usuka lena phesheya okuyincantathu ohlukanisa iFlorida, iPuerto Rico kanye neBermude. Lo ncantathu wawuphakathi olwandle, wangadabuli lutho lapha, imkhumbi ikebhe zayivele inyamalale lapha, ngisho indize ehamba phezulu emafini yayinyamalala lapha. uChris Brown ubesebonisa-ke kwi-performance yakhe ukuthi yonke into ayenzayo abantu bamane begwinyeke bekuthanda kwenzayo. Awuthatha lo ncantathu uphendula, uthatha icala elicijile ulibhekisa ngenhla, uzobona inkaba kaChris Brown. Leyo nkaba kaChris Brown ibonisa ihlo lesithathu. Leli ihlo lesithathu libonisa ukuthi uChris Brown uqonda impilo ngokwedlulele yomuntu ophila eSouth Africa. Ukwenzile-ke lokho kuma-performances wakhe ngesikhathi ephelelisa ngabo otshwala bami, o-DJ Fresh kanye omharimbe no-Ricky. Lokho kwenze kwabonisa ukuthi uChris Brown usengenhla, abantu basala gexe imilomo. Noma engabuya futhi la eSouth Africa uyophinde awuqophe lowo mlando, ngoba uChris Brown akaphili ngokomoya nokwesiqu, uphila ngokwesithathu.